Sanibona. Ninjani niyaphila bafowethu? Asibonga sithembe niyaphila mfowethu Mkhonzweni Mbingelelayo. Thank you so much for being here supporting my channel. Thank you so much guys. I appreciate it. Please if you haven't subscribed, please do subscribe now and also follow this channel on TikTok. Thank you so much. Today ngifisa ukukhuluma ngale ndaba yamasosha. Ngizowabiza ngamasosha ngamabomu. Lamasosha lawa abuyile eUkraine. Noma le insizwa lezo kuthiwa zu11 mangaphosisi. Azama zu11 noma noma zu17 sasamona but lawa abuyile manje laba bebayiswe eUkraine ngenhloso yokuthi bayo qeqeshelwa ubusosha. Kungani nangibabiza ngamasosha ngizokuchaza lokho kule video. Excuse me. Babuyile ke siyazi ukuthi kuvelile ukuthi ukuhamba kwabo besuka eSouth Africa beya eUkraine noma eRussia ngoba basuka beya eRussia bekhohliswa ngokuthi bayoqeqeshwa baqeqeshelwa ukuba amasosha. Base befika phambili bahlangabezana nembibizane ukuthi bathathwe bayiswe endaweni abebengalindele ukuthi bayiswe kuyo okuyi-Ukraine bayolwa izimpi abebengahlosanga ukuthi bawuzilwa ngendlela engizona. Sithi ke sekuwumlando ke manje ukuthi babuyile emva kwesikhathi eside kulokhu kunesikhalo sokuthi bale eUkraine bayahlukumezeka ngendlela ezihlukahlukene. Bayazisola nokuthi bavumelane mhlambe ukuthi bahanjiswe ngale ndlela abanjiswa ngayo. Basayiniswa necontract phambili le noma icontract abayisayiniswa bebengakhona ukufunda ilanguage kodwa basayina. So ke engifisa ukusho kuloko ukuthi kule ndaba le special ake ngikhulume ngoba akusilaba kuphela khona nabanye abahamba ngenye indlela ehlukile. Ngifuna ukukhuluma specifically ngalaba okuthiwa uDuduzile Zuma waye involved kubo. Ngizokhuluma ngalabo specifically. Laba okusolwa ukuthi uDuduzile Zuma waba nengxenye ekutheni bahanjiswe. uDuduzile Zuma istatement sakhe siyasikhumbula wathi ukuhamba kwalabantu beyiswa eRussia uyavuma ukuthi waba part of ukuhanjiswa kwabo, kodwa uthi iagent le ayesebenzisana nayo noma kwakuyiyona recruiter labantu ukuthi baye eRussia. uDuduzile uthi naye wathola ukuthi uye wakhohliswa ngezinto ezithile ezi-involved kulento. Thina ke njenge MK Party njoba uDuduzile a member ye-MK Party, not just a member of the MK Party, also the daughter uyindodakazi ka-president we-MK Party. Kuyasiphoqa ukuthi thina njengamalungu e-MK Party sime noDuduzile, sime futhi sibheke istatement, sisupport istatement sikaDuduzile Zuma. Kuyasiphoqa thina ukuthi sime naye njengamanje ngoba uyimember yani i-MK Party, akaxoshwanga ku-MK Party kuze kube manje. Therefore kufanele sime naye kule simo esenzakalayo njengamanje ku-MK Party. So laba balokhu bekhuluma izinto zokuthi uDuduzile from the beginning wayeneyinhloso ezi-selfish ngakho konke lokho. Hayi sizobaphendula noma sizomdefend uDuduzile thina la. Udaba lusenkantolo already ngoba siyakhumbula ukuthi kunodadewabo owamvulela, udadewabo uDuduzile wamvulela icala ngakho konke lokho egameni lomndeni ukuthi uye waba part of ukukhohliswa kwalabantu baye eRussia ngendlela engekho semthethweni. So simi noDuduzile ke thina ngezathu zokuthi
uyimember ye-MK Party futhi ube clear waba open ukuveza ukuthi akakufihli ukuthi waba part of this, but wakhohliseka naye ngokwakhe. Akubona labantu kuphela abakhohliswa kodwa naye ngokwakhe. Ngiyambona nje lo obekhuluma la ku live wakhe awenzile ukhulumela imindeni yalaba ababuyile lo mfo, ngoba kuyavela ukuthi kwakhokhwa o-14 million rand ukuze bahanjiswe labantu bayile and all that. Thina lokho sigxile kuloko okwashiwo uDuduzile, futhi i-response ezokhishwa uDuduzile kule statement esikhulunywe yilo mfo izolo ngabo 14 million nani abakhishwa ukuze kuhambe labantu. Thina ngeke size siphawule lutho until uDuduzile ephendula ngale ndaba ka-14 million rand, then thina will then comment after. Ngeke size sikhulume engakakhuluma uDuduzile ngoba simi noDuduzile, silandela okushiwo uDuduzile okuwukuthi uvumile already ukuthi waba part of a process. So sikholelwa ukuthi uyena ozoba ne-information ezosisiza ngoba wayekhona kwenziwa le process yokuthi bahambe, nakuba khohliswa kodwa sicabanga ukuthi uyena onolwazi olungcono la thina ongasinika into ezwakalayo moving forward. Laba abazama ukuyenza lento ibhola lepolitiki, abazama ukwenza lento ibe yipolitiki njengamanje, asigqize iqakala abakushoyo. Esingakusho nje nako ukuthi siyabonga kuPresident Ramaphosa ukuthi asebenzise igunya lakhe as a president, asebenzise futhi ilungelo lakhe as president lokuthi avikele laba bantu base South Africa abavaleleke ngaphandle kwe-country. Kuyilungelo lika president ukuthi akwenze lokho, futhi unalo igunya lokuthi akwenze ukuthi uma kunomuntu wase South Africa onenkinga ezweni elingaphandle athathe isinyathelo as president ukuthi a-acte ngenjongo yokuthi kusizakale. Akaqali ke vele upresident umsebenzi wakhe. Kunabanye ababefike baba neyinkinga emazweni angaphandle. Recently nje besinondaba ka former minister uNathi Mthethwa oye wafike wavelelwa yishwa lokuthi ashonele lapha eFrance. Upresident kuye kwadingeka ukuthi enze something ukuze abuyiswe noma sibuyiswe isidumbu sika comrade wakhe uNathi Mthethwa noma former minister uNathi Mthethwa. In short, upresident usukwenza umsebenzi wakhe. So uma ngabe nje namanje ebuyisela abantu eRussia, kuPresident Ramaphosa akubalekanga njengamanje ukuthi laba bantu bahanjiswe kanjani. Umsebenzi wakhe ukuthi babuya baphephile. Siyambonga upresident ukuthi ukwenzile lokho, kufanele ukuthi simbonge lokho. Esebenzisa esebenzisa iposition yakhe as president of the country. Namuphi na upresident ophethe eSouth Africa bekuzofuneka ukuthi akwenze lokho. It's not about ukuthi ngoba laba bahanjiswa egameni lendodakazi kapresident we-MK Party sekufuna act ngenye indlela. No, akushintshi iqiniso lokuthi laba bantu ngabathe South Africa. It doesn't matter ukuthi bebahambe ngekhadi lendodakazi kaPresident Zuma we-MK Party, therefore sekufuneka upresident we-country a-acte differently. Iqiniso le ukuthi bebangama-member e-MK Party badukiswa ngendlela abadukiswa ngayo, kodwa upresident kufanele a-acte as umzali, ngoba mangabe upresident we-country ungumzali wethu sonke, usibhekile sonke eSouth Africa. It doesn't matter ukuthi ubuya kulephi iqembu. Laba abalokhu manje bethi kufanele ukuthi upresident Ramaphosa ngandlela thile appraiswe ngokwezinga, angazi izinga elingakanani, ngoba usetakule abantu ukuthi upresident Zuma, sebafaka igama la president Zuma, sebafaka negama le-MK Party kulento elingekho. Akukho la kuvela khona ukuthi upresident Zuma was part of this. Akukho la kuvela khona ukuthi MK Party futhi was part of this. There's no proof yet.
zomphinda lo yet okwamanje there's no proof yokuthi uPresident Zuma was involved in all this. There's no proof yokuthi MK Party was involved, but there is proof yokuthi undodakazi kaPresident Zuma uDuduzile was involved. Therefore thina sifuna ukulalela okusho uDuduzile si responde kulokho. Uyayibona leyo nto. So ke uPresident Ramaphosa umsebenzi awenzile siyawuncoma, but sikholelwa ukuthi vele umsebenzi wepresident siyawubonga, kodwa futhi umsebenzi wepresident ukuvikela nanoma ubani onenkinga outside South Africa. Yiloko nje kufanele sikwazi, akufanele ukuthi siyenze ibe yipolitiki lento, asikho isidingo salokho ukuthi siyenze ibe yipolitiki, asikho. Upresident wenze nje umsebenzi wakhe, wabuyisa laba bantu bephila, simthulela isigqoko ngalokho, wenza umsebenzi omhle kakhulu. Kodwa asingamfaki uPresident Zuma kulento, asingayifaki MK Party kulento. Asiyeke inkantolo zidile nalolu daba ngendlela efanele. Sizolindela nokuzwa ama statements alabantu ababuya le ukuthi kwenzakaleni in details and all that. Ngokuhamba kwesikhathi mase be ready ukukhuluma, sizoresponda futhi nakulokho. Uyayibona leyo nto. So nje into engayisho sengiconclude lolu daba ngathi njengamanje mina njengomfoka Mkhonzi special ake ngiyikhulumele mina as an individual ke manje. Ngizolindela uDuduzile ukuthi aphendule njengoba sebabuyile laba eRussia, asho ukuthi uthini ngalokho. Yebo, ngizolinda futhi uDuduzile ukuthi aphendule asho ukuthi uthini kule statement esikhishwe yilo ebekhulumela imindeni yalaba ababuyile. Then we will take it from there. Le politiki enziwayo njengamanje kufakwa iMK Party noZuma, I won't entertain it for now mina. Never, because MK Party akukho la kuvela khona ukuthi ihambise abantu eRussia. Kwamanje abukho ubufakazi bokuthi babethunyelwe iMK Party. Until kuvela lobo bufakazi bokuthi babehanjiswe iMK Party, babehanjiswe uPresident Zuma, then we'll respond ngendlela efanele lapho. So yiloko nje bengifuna ukusho kulodaba kaDuduzile, but nje ngikushoyo ukuthi ngiyabonga, siyabonga futhi ngibongela nabanye ukuthi bakanye nathi kule ndaba, noma banombono ofana nowami ukuthi siyabonga ukuthi babuyile labantu base South Africa bebese Russia abagcine beyiswe eUkraine. Siyabonga ukuthi babuye bephila. Sibonge noPresident ukuthi wenze umsebenzi wakhe ngendlela efanele, wangaba nokufaka ipolitiki ukuthi mhlawumbe athi ngeke ngikwenze lokhu ngoba kunegama likaDuduzile noma kunegama likandodakazi kaPresident Zuma. Siyakubonga kuloko uPresident Ramaphosa, wenze umsebenzi wakhe as a president okufanele siwuncome. Sibonge ngiphethe la le ndaba. Ngiyabonga, ngicela niqhubeke nisubscribe, nishare, nenze konke ukusupporta le channel. Mfoka Mkhonza, thank you so much.